Sanibonani. Ake ngikhulume ngamaSulumane eBhayibhelini. Ake ngikhulume ngamaMuslims eBhayibhelini. Nizwele nina ukuthi kungani thina singamaMuslims? Kungani ngihlale ngithi thatha lento ayinabungozi? Ngoba mangifunda iBhayibheli ngiyathola ukuthi ngempela inkolo okuyiyona inkolo yeqiniso yiIslam. Nanti ngiphethe iBhayibheli manje. Ungalivula nawe lakho. Izikronike zesibili isahluko u7 iverse u14 noma ungayiqala ku13 awulalele nje ukuthi uthini uyiqale nje la ku13 uma ngivala izulu ukuba kungabikho mvula noma ngiyaleza isikhonyane ukuba sidle izwe noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami ukhuluma ngabantu bakhe kwabantu bami lalela-ke 14 bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami hayi noma ubani ababizwe ngegama lakhe. Funda kwezakho-ke wena kule nkolo leyo kuyo noma kule nkonzo leyo okuyo ukuthi ibizwe ngaliphi igama ngabe kukhulunywa ngawe na. Dala nginitshela ukuthi igama elithi Islam liphuma egameni lika Allah elithi salam olethu ukuthula. Uthi Allah ithini iBhayibheli ababizwe ngegama lami. Ngithi-ke mina ama-Muslims uzokuthiwa Muslim kuphuma egameni lika Allah elithi salam elisho ukuthi ulethu ukuthula. Muslims abazehlisayo abazithobayo abaletha ukuthula emhlabeni. Lalela-ke. Bakhuleke abagcini ngokuzithoba kodwa benzani bayakhuleka. Emavidweni amadlule nginibonisile ukuthi ama-Muslims mayethiwa kuyakhuleka kukhulekwa kanjani. Hayi yonke lento yenziwa umhlaba wonke kunendlela okukhulekwa ngayo. Nginibonisile kunamavideo la engiwenzile previous. Uthini umdali? Uthi bakhuleke bafune ubuso bami baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Phenduka endleleni yakho embi leyo ehambayo uthathe lento engenabungozi kuyaphileka. Ngiyakuzwa ezulwini ngithethelele isono sabo ngiphilise izwe labo. Manje amehlo ami ayakuvuleka izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo. Manje sengiyikhethile ngayingcwelisa le ndlu kuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade. Zwile igama likaMdali alibhalwe kuyo yonke indlu lapho uMdali ekhonzelwa khona. Hamba any masjid, any mosque, ufike uthi ngicela ukubona ukuthi igama likaMdali likhona yini la bazokubonisa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho nelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka Allah. uMuhammad isithunywa sika Allah sokugcina. IMuslim kuphela elinendlu enegama elibhaliwe obondeni likaMdali njengoba eshi lilotshwe igama lakhe kuleyo ndlu leyo. Ngithe nginibonisa ama-Muslims kuphi eBhayibhelini. Thatha lento mfowethu, thatha lelo dadewethu ayinabungozi kuyaphileka. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.